Hey, angazi sidlulile kumama Chameleons. Okay. No, asihlale i-disclaimer ngoba sasikhala ngokuthi kunensizwa eyafika la yathi isikhulisa umntwana yamkhulisa. Mhlambe nje brief kancane yokuthi ekhulisa umntwana ihle umntwana besimkhulisile. Siyathola egcineni ukuthi umntwana emkhulisile akuyona owayo kodwa manje ayisakwazi ukuthi ihlukane naye. Yasiphahlaza igama lika mama womntwana emfunayo. Umbaba umntwana wami wazoyifikela la ehamba noma wakhe bathi nifuna thini Basilinda ngethini bathi sikhona asilahlekile so besibheka lo daba lo ke Ngicela ukuyiqala lawe mthiya le ndaba yethu ukuze siyixoxe kamnandi sesiqhubeka ngoba ngiyambona nomuntu usekhona. Because the FM number public. Two somebody put. Hey, sanibona basakazi. Awu, Yebo, thoza amasebenzi. What up? Ngiyaqala ukubona uhleka. Uhlala ufika ukhathaza wezinkinga yini uhleka namhlanje. Ngifika ngoba simthwele unonozi. Akazomhlela. Ngamandla okhozi, abantu okhozi. Esathi siphuma la, ngishisho. Base bengele sidemaze beveza izithombe zononozi. Yebo. Besesha basesha bokhozi. Yebo. Nangu unonozi nako unonozi. Angilalanga ebusuku kungenayo wonke WhatsApp nezinamba engingazazi. Unonozi thina siyamazi ngeke ngambona. Unonozi kwamakhosi. Hayi unonozi klimo. Hayi ukhona unonozi sinayile. Uhamba noma wakho Auntie, uhamba no-auntie. Ababeme lapha ya bethi silindile akuphuma imroza la. Akuphuma imroza lesigqemeza. Ngoba phela nathi siyafuna ukuzoyiphendulela. Asimbekelela sicela sibingelele auntie sekubingelela somukele ukhozi. Siyabingelela ukhosini. Auntie Gamba. Hamba no-auntie uNtomfuthi, u-auntie kaNonozi. Besize ngodaba lolo laphuma ngendlela esaphoxeka ngayo eClermont. Siphoxekile kodwa-ke ngoba-ke besifuna ukuthi silungise iClermont. Safika ngoLesine. Sazothola umrozo. Sifuna ukulungisa impela. Usigqoke uzophuma ngemuva. Kwayimini obhekana nalolu daba. Yena u-auntie siyafuna ukuqondana naye. Siyafisa ukuqondana naye simbuze ukuthi le nto ayenzile uyenzeleni ngoba ubefika kuthina ekhaya efuna yonke into. Ngoba wazi wafika ngelanga ehamba nengane encane engasenayo imali yokugibela wanikwa yithini 150 wanikwa yakho unonozi le akade ehlala nayo. Ngale ngane ayishoyo uyena wafika ekuseni wafika wayigeza bangathi iyavakasha. Kanti ingane sebeyithatha bahamba nayo. Kwaba ugcina kwakhe. Ukuthi unonozi wafika wayishiya ingane kubo. Unonozi akakwazi nanokuthi kunjani lapho eshow. Naye umfana igama kade simbiza ngalo. Besimbiza ngokuthi uSgora. Uyakwazi lokho. Yena sasimtshela ukuthi ingane akuyona eyakhe. Ephikelela ngenkani ethi ingane eyakhe. Lo baba wengane. Lo ubaba wengane ohlele ngane. Istepfather lesi sasisitshela ukuthi ingane akuyona eyakhe. Okay mana ke andi ngisenzela ukuthi silandelele nomuntu mhlawumbe ongazwanga kahle ngesonto elidlule. Umfowethu asikhulume naye emoyeni ngesonto elidlule ethi ingane akamazi umama wengane uthi washona usele nengane manje ufuna ukuyenzela certificate inkinga akatholakala umama kwaze kwathiwe home affairs akwenziwe iDNA uma ibuya isibuya le DNA imthithula ibofuzo seluthi imphumela ingane akuyona eyakhe naye ke manje lengane akasayidingi ke naye udiniwe njengamanje uthi wena yena qobo lakho wayevelazi ukuthi akayona umbaba wengane wayevele azi yena uvuna into kade eyitshala imphumela iyaphumelela manje ukuthi unonozi ingane akayiphilanga unonozi nezingane ezu5 azondlala ahlala nazo ekhaya the first born yakhe ise UKZN yenza engineering unyaka wesibili yena sicela ukuthi asilethele ingane asibuyisele ingane usho ukuthi lengane la ikhona isesandleni esifana ukuthi intshontshiwe yafana ngoba ingane bayithatha bona akushiyo akuyena unonozo wayihambisa ingane ibona bayithatha and ngokusho kwakho umuntu wagcina ethatha ingane umuntu auntie lo esakhuluma naye ngesonto auntie wakhe lo sasikhulume naye ngondlona ngikhuluma naye ngesonto lo sethi uyena usengakwazi okay nginaye kulayini ngizomfaka nonozi before sikhulume ngawe kakhulu kangaka asiqale la
Uyi-ghost ke. Uyi-celebrity. Kutheni uzwa igama lakho lindize emoyeni kangaka bekufuna ko-Facebook bekufuna yonke indawo siqale lapho. Ngiphoxekile Clement. Isihosha. Ngisaba ngisho ukuphumela ngisho emgwaqweni bengazi ubabhala bangishiya khona. Kusahlala khona manje Clement angazi ngiye ndawo. Nala bathatha behatha ingane emekhaya behambisa le kusho. Angikwazi nasesho ukuthi kile. Bona bese betholile ukuthi ingane vele amagazi abikusana. Akuyona vele yakhe ingane yasibusiso umtshali uNtuli. Ingane ekasibusiso umtshali wasemntuli. Okay, wena wamtshela ubafo lo. Yebo bazi kahle. Pho yini yena lokho ethe ingane yakhe yini mhlawumbe Cha ngoba phela bashawe yini Stephen bele bengibelisela ngathi ukuthi ingane ayiphumeleli ndawo. Bafuna le Stephen bathathe ngala kuyoneni. Bacela bathi mina ngidubile ibona bathuthile Clement. Mina lo ngahlala. wena ubuthandana ulushozi balo waseshow ulushozi ubuthandana nolushozi kanti futhi uthandana nobaba umtshali ngala wawusubona kanjani le ngane ekamtshali akuyona kalushozi ngabona kahle nje uyaziwa uyayibona uyayibona Awukhosi manje. So manje futhi ngalesikhathi kunoshozi kaba nomtshalo uyabuka nje. kanti futhi naye vele imthatha nalomntwana yami yena Wayibona. ebeyihambela ngeenyawo besihamba ngeenyawo umtshali kuyi-straight bewe-straight ulushozi uwelazi udaba lukamtshali yebo bemazi ngoba ngelanga besesihamba naye emphephethe ingane yakho umtshali bamvimba emgwaqweni bamshaya behleli bephuza emgwaqweni eduze wasekhaya okay anti kusho ukuthi bekuyitiye labo bobabili laba benolushozi elingaziwa umtshali Umtshali uyalazi. Uzwile sekukhipha ngolesi. Manje ufila kanjani umtshali ke manje before sikhulume no Anti? Uzizwe njani umtshali bese Nangithi ngiyamfonela nje uvoice mail lapha umtshali ko. kodwa kwangifonela ngolwesibili ezololu daba bathi uvulela ukhozi ukuthi 1 mamusha. uthini usigqebeza nomroza ngani usigqebeza ufake uzostingi number ngawe nonuzi ekuseni uzostingi number mtshali umtshali asibukele mroza u-Anti u-Anti uzokhumbula ukuthi uye lo esasiqede sikhuluma naye ngesonto edlule ekhala ngokuthi ingane umfowabo bazokwazi ukuthi bayilungise yona Anti sibingelele sikomukele kukhoze ekseni Ngiyabingelela ukhozi. njani ma Siyaphila. Okay. Ukuyifoni kuyiline sekubekela sikwamukele kukhozi. Sikhona. Wahleka uyayizwa into eshiwoyo. Yeah. Yeah. Yena udaba lwakhe nomndeni lo andakangazi ngisho ngahlangana naye endleleni ngiyalo ngikhombe ukuqala lokho wanonozi ngazi umakanonozi ngizokwazi ukuthi bakha abancane ngoba ngisho futhi wakho omdala bengixhumana naye ngefoni lo anto lapho nje eZ1 kaminimana akunamali engangayithatha kwanonozi ukuqala nje lokho okay uma ukuthi ena benazi ukuthi ingane akuyona eyakashoze yakamtshali for 8 years ingane ngekhumini bengavula ingane icala niphuke ingane 2 ubungasho ngani nonozi ukuthi ingane akuyona yakashoze 3 ingane ihlawuliwe wawungasho ngani still ukuthi ena ingane ehlawulayo akuyona yakashoze khona ngolesibili wena ngikhulume nawe wangithuka wangitshela ukuthi wena futhi ubulala nami okay mana ke Anti socela nje ungakhulumi amagama mhlamba aqoshene kulowe ngqabaneni lo ungawasho ngqongqo amagama enini aphikisana ngawo mhlawumbe amanye angathinta nenhlamba yebo siyabonga ungaqhubeka unonozi wathi ena singaze sithi sihlawulile ngo-5,000 yini ngone ukuthi 5,000 inkomo 10,000 eno 5,000 wabizwa abazali bakhe kube kwamaphumulo mna la kwahlawula khona ahlawula ngayo eClermont ingane yahlawula kwamaphumulo wayingasho ngani unonozi ukuthi habo lengane akuyona njalo yalapha wathula yonke leminyaka o-8 kuze kube imali unonozi thu ukuba kuthole indaba ikhulunywanga okhozini ubezoshonela ukuthi ingane kasiyithethe ubezosho ulela icala ama-affidavit lawo esawabhala naye Okay, nonozi
Nonozi ungayiphendulela la. Yebo mina ngithi mina ngalesikhathi inohlawulela ingane yami ngakikhona nikamaphumulo noma nangishiye umuntu ngangikhona yini naye nikabalo mali qala yini wakufanele umtshela abazali bakho ukuthi ningayimukeli imali yakashona uma wakho useze washona leyo nto uyayazi kubuhlungu ngoba yena akasekho angazi-ke kini-ke kwabanye kodwa lo Antona apho bengicela ukuthi angakhulumi ngoba mina ngimazi angikwazi ngisho nanokuthi wona nonozulu ani angikaze ngimbone lalela wena sisicela ungenze into eyodwa Nenhlonipho nonozi yes. yebo Yeah, ukhuluma ngenhlonipho yakwenza into eyodwa. wena nje into ongisiza ngani ngicela ningibisele umphefumulo wami lana ngishaya khona ngisayikhona lethana ingane yami phela Nonozi imake ngisacela ukubhekisa kuwena la. One abakini noma ke wena wayibukela vele ke kuyimukele wena uyingane nimbukela inhlawulo yomuntu enazi kahle kamhlophe because it is clear ngokusho kwakho no auntie manje ukuthi lengane benazi ukuthi yakwamtshana nayimukela. Two ine affidavit eprovayo ukuthi wena wanikeza laba bantu ingane ukuthi lengane iyakubona. Ubani okhohlisa omunye la uma kune affidavit okhiphile wayinikeza uauntie lo sefonini wathi ingane abayithathe and two baphinde bazoyihlawula. Yes imali ayinikwa wena vele umthetho ngeke unikwe wena imali yokuhlawulwa inikezwe abantu abadala bese khona noma bengasekho. Ubani okhohlisa omunye la? hayi mina ekhaya bonke umndeni wami wonke bayazi ingane ziyamtshela akekho ngazi ekhaya. Bayivuma kanjani inhlawulo? Nizenza kanjani affidavit eprovayo ukuthi niyabanika lo mndeni waseshowe ukuthi uhambe nengane? hayi bayithatha ingane bijwayele ukuhlala la nokhethe emgwaqweni. I-affidavit uyahamba uyenze emaphoyiseni uzusayini. Angaze ngiye emaphoyiseni mina. Yebo unayenza kuphi? Angaze ngiye emaphoyiseni. Nayenza kuphi i-affidavit? Angaze nje ngiye emaphoyiseni. Xa bayithatha ingane lapha kayile eduze sekhaya. I-affidavit nayenza kuphi? Ukuhambele nerenke efuna ikhadi. Wathi ufuna isitifiketi. Lapho mina idibe ngabi nayo. Okwemali? Imali kuthiwa bayikhokha ekhaya amaphumulo bathuka ukuthi uma bafile bazokhokha imali ngathi bungangifonela ngani manje ubuyazi ingane kamtshana wathi imali ungayixosha yini egcekeni ushuma ungayixosha imali beyikusukele bezokulethela imali egcekeni. Okay ngibuka la amagama akho kwi-affidavit ayavela full names nonozi ngalibale elinye Ngcobo age sex F for female usuku ne-address yonke uzuyabhala ibhalwe kamnandi nangesiZulu. Angikwazi ukubhala njalo Nkosiyami. Umhla ka-2017 wasayina nonozi usayiniwe imthiya sicela ukubuza ukusayiniwe yonke into khona affidavit ngeke uye wasayina khona na uye wasayina khona nonozi le-stamps zamaphoyisa into nje ne-stamps zamaphoyisa khona into wasayina ayikho anti nonozi awuyazi le-affidavit hayi angikaze ngisayine mina akasibuyele eshowe mthiya asibuyele eshowe anti eshowe ngaku nonozi uyaphika ukuthi akakaze yena asayine lutho ngesikhathi befika la esangweni bengivimbe esangweni ngolesihlanu bathi bona wena nafika engathi niyothengela ingane angithi no bafike bayithatha ingane bathi boyigeza la uthi mkhaya engathi kwathiwa niyothengela ingane uyithenga angithi koyithengela impahla zokugqoka uthi babethe boyithengela impahla zokugqoka bebakhonzile kwase kwenzeka kanjani bayithatha bangena nabo ukuthi bese umakhelwane kanje bangena nayo bejwayele vele ingenele udlala lapho udlalela bangena nayo ngaphakathi kwaqhubeka imiyane wathi uma indaba naliba lokuhambe nophuza utshwala banobheka ingane ingasabuyi kwathiwa ingane ile koshuka kwakuyimuphi unyaka bewubani 2017 beku-2017 so awazi uyithola February 25 i-affidavit anti eshowe ivela kanjani 2017 futhi ngoba vele ngiyaphendule ngeqiniso ngicela ukumtshela ukhozi imbalaleli lalela unonozi wafika ekhaya kwalushozi-ke ngqo ngomhla ka-1 January 2017 wafika ngabo-11 ebusuku ehambe esizwa wodrayiva beyimoto unonozi esephelele egaraji lasemandeni sengicela ukuthi ngichazele wasebuye ebhesi sainonozi wayegqoke ingubo emnyama esukume ngisho iduku ekhanda ngakhuluma naye mina ngakusasa mhla ka-2 January okay
Okay, ngicela ungivumele sibambe ibreak encane zoyindabeni basibuye vuna siqedele kahle. Ungadina sibambele nje ucingweni ungalivala ucingo. Sikubambela efika ephelelwa ushatini esereke goyiko. Sihamba lapho siyabuya. It's fine. And the two uyavuma ukuthi ngokwesikole awungeke ukwazi ukubhala i-affidavit ngesilungu kodwa ngesizulu uyakwazi yebo ngayibhala ngizulu ungayibhala ngesilungu yebo ngeke uyibhale ngesilungu. Okay, into engifuna ukuyibheka ngifuna ukubheka ukuthi wabalahlekelwa isikhwama makulahleka isikhwama kwagcina kulahleke izinto ezifana nekhadi isikhwama sakho se-information masinolwazi lwezinto ey'ningi ey'balulekile ngingathi ikhadi elidala lengane kokudingeka ukuthi usebenzise lalahleka wagcina ungasenalo kwakwenza ukuthi ungakwazi ukuyishayela i-ID. awu hayi kusama ngaze ngiyahlekela Ukwazi ukulahlekelwa isikhwama. yebo Ikhadi nje elidala awukwazi ube nekhadi elidala. Kuthiwa khona ikhadi onalo. ikhadi lomgomo Ngiyacabanga ukuthi besigqemeza kukhuluma ngekhadi lomgomo mhlawumbe kanjalo. Kodwa kulungile. Kodwa isikhwama asikaze Awulahleka ngesikhwama selahleka nekhadi lomgomo wengane wena ukhona konke nje lokho. hayi ngaze ngiyahlekela ikhadi lamanga lo washayela lamba washayela ikhadi ingane Le la washayela ikhadi ingane yami la washayela. lasuleka impilo umbhali yebo okay, then uma usiyobhala i-affidavit uyoyibhala ngenxa yokuthi ikhadi lisulekile ingakho ungasakwazi ukwenza i-ID. hayi Or maybe let me rephrase the question, why ungayenzanga i-ID yomntwana? i-ID kanjani ikhadi Uzuthola i-ID number njengamanje usuyakwazi ukuthi umntwana emncane abe ne-ID number ephelele aze abe ne-document noma ikhadi mayeseseminyakeni efikayo kodwa nje i-ID mhla uzalwa birth certificate leyo iba ne-ID number ephelele. hayi nangekhadi lomgomo kuphela ngathi ngiyokwenza isitifiketi ipholi ngihamba ngibabakha ngathiwa nene ngeke ngikwazi ukuthi ngiphumelele ngoba i-ID ngenayo Wena qobo ke manje. Oh wena qobo bungenayo i-ID. Yakho yenze njani i-ID? angayenzi i-ID yami ngabanika inamba lapha ePinetown bathiwa ngifonela khona masiphumile shuthi uhambe ngohlala ekhaya amaphumulo ithe masiphumile sengithi ngiyobheka shuthi bathi bayafona basangitholi mase ngiphindela lapha ngothi isiphindele emuva ngiqale Wathi waqala phansi. Usuze wanayo manje. yebo Usunayo manje. Ugcine nini ukubeka unyawo lwakhe endaweni eyi-police station? Noma endaweni yamaphoyisa Endaweni kamasipala? yamaphoyisa nje kamasipala noma ikuphi nje. angihambile lo ndawo ngihambi Awukakaze. angihambile Ngoba la kune-affidavit ebhalwe ngesizulu lesothi uyakwazi ukubhala ngaso. Ibhalwe uNonozi leli gama lakhe liqala ngo-G ngokwengcobo. Wabhala indawo ohlala kuyona, wabhala konke uthi ngicela usizo ngabeletha lona eclinic ngonyaka ka-2015 uMarch lwabhalwa usuku ngengilusho ingane yomfana ngayetha igama wakabhala igama lomfana ngicela ungalisebenzisi manje wasuyibiza nangegama isibongo sakwaLushozi yilokho i-affidavit ekushoyo bese uthi-ke ngizocela ukwenzelwa ikhadi elisha ngoba elidala ikhadi alisho ukuzalwa elisho ukuzalwa kwalengane konke lalahleka engichaza-ke lapha-ke noma ngichaza lapha kuyiqiniso lonke neqiniso lodwa waseba ne-signature wasayina commissioner of oath wasayina lokho ngomhla ka-25 kuFebruwari ka-2017 wanesiciniso samaphoyisa. Awukazi. nkosana ngikwazi Sithi khona umuntu owazenza wena yebo angikazi ngempela osengamvulela icala. amaphoyiseni nje angikazi angisonke nje emaphoyiseni Konke lokhu kwenzeka eClermont ngokwe-affidavit. Kushuthi i-police station yase-Clermont. So wena shumele uvula icala khona umuntu ozenze wena wavula lokho.
Okay. All right. Asifaka udadewethu lawyer ngoba naye khona eyakhe yena uyenze ngomhla ka-24. Mashozi. Uzothi umunye umuntu mawukuthi unonozi uthi akayenzanga i-affidavit, kusho ukuthi yinini enzenzele i-affidavit. Ngicela umbuzo engathuba ilo ngoba lo mdalana sesisheshe senjalo. Uma wakhe ushone nje bese ngenxa yena ukuthi amenzele wahamba uma wakhe naye bayi-Prime Town. Kwadingeka ukuthi unonozi abuyele yokwenza i-interview ngoba sebenza i-interview angabe satholakala nonozi lowo. I-affidavit yangihamba naye uyabona nje lapha emaphoyiseni kuno-Home Affairs kuno-6 osebenza lapha e-Home Affairs okwazana naye unonozi okaze wamthethile ukuthi angimazi ukuthi owaphi yasisi kodwa yena unonozi uyamazi ngamusho ukuthi usebenza sami e-Home Affairs. Okuyena wasinikeza inamba yasePrime Town ukuthi asifone ukuthi i-follow-up yakhe ithini. Bathi safonele ePrime Town wathi unonozi akabuya ukwenza i-interview. Unonozi akangazi mina. Wayengangibophi ngani namanje akangibophi ngani ethi njengoba bengangibophi ngani akusiki yena ukuthi nengane yakhe ngekho kuyena. Okay sis nayenzela kuphi nendawo i-affidavit? Bengicela ukubuza lokhu kokwana omabili ama-affidavit eyenziwe uwe neyenziwe unonozi ubukhona kona o2. Okay. Unganginika incazelo ye-affidavit eyenziwe unonozi eyenziwe ngomhla ka-25. Sorry, unganginika incazelo ye-affidavit eyenziwe unonozi eyenziwe ngomhla ka-25 ukuthi why istembu samaphoyisa u5 ebhalwe bangathi ubhalwe ngepeni. Yeah, the first one danonozi istembu samaphoyisa eyakho iclear uyasibona istembu zakhona ukuthi senziwa sagxivizwa but mawubheka istembu se-affidavit kanonozi u20 u5 wakhona ngathi ubuye wavuselelwa ngepeni. Kodwa uyayibona lento engikhuluma ngayo. Yeah, ngempela wenze ngempela. Yithi eyenziwe ngepeni? Ekanonozi upage 2 wakhona ngifike kube ipage lokuqala elibhalile nonozi Ngcobo wabhala female blah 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 address yakhe inombolo yakhe ne-affidavit ayenze ngesiZulu. Kwi-second page wabhala ukuthi ayisekho enye into kodwa nje umugqa omude mawusuka phansi lapho kusayinwe khona istembu samaphoyisa i-date eyenziwe ithi 24. No, 25 u5 wakhona ubhalwe ngepeni. Yeah. Okay. If I know 24 ngaphandle, I'm not sure ukuthi kwenzakalani nge-flight engaphezulu. All right. Okay. Mhlawumbe owami umbuzo before ke sibuyele kunonozi bese sikwazi ukuthola amagama okuvala ethu sonke. Mhlawumbe umnomroze ngemuzwa ngathi unayo. Bavunja kuhlukumeza lapho. Okay, mhlawumbe ngingabuza nje kancane dadewethu. Ngiyakhumbula sikhuluma nensizwa lo owayeyisoka lika nonozi. Yeah, angithi anisathandana. Lo waseshow. Ngisathandana nalo waseshow kodwa ngisathandana nobaba nomfowethu Ntshali. Yebo siyathandana. Okay. Ngifisa ukubheka ke la ukuthi njoba bakhuluma ngathi anti eshowe ekhaya engathi unonozi waba umuntu owayilahla ingane kinina wabaleka ngithi. Manje wayilahla kanjani unonozi ingane kanti nakwazi ukuhamba ndawonye niyokwenza i-affidavit? Uyabona futhi ngoba mufika ngo-2017 kumuntu 24 uzocela ingane yakhe umsiza ngangisiza phela ngangisiza bona bo2.
after lapho umshiyeli ingane uney'ngane akafoni ukuze ube namhlanje bese ezokhuluma okhozini esezothi ingane yakho yayifona lokho into ilahlele ingane yakhe ingane yanonozi ishiyeli mina ino-18 months kangangokuthi uma ungabeka mina ube kunonozi uthi ingane ishuze uma wakho leyo izokushuza unonozi bayimazi uyilahlele-ke ingane angithi unonozi uthi emkhaya uthi uke wafika lapho unonozi emagcekeni eshow yebo wayiqala ukufika nayo-ke ingane ayisho lapho bathi sibone ukuthi akunengane yabo ngifoni hayi bona ngononozi senzela nengane ezeyala ekhaya kwathiwa ekhaya kwathi ugogo akafike nengane lo izobonwa yayibona wathi ugogo ngeke akhulume nini wafika leyo mfisi ekhaya futhi wafika ebusuku ngabonelelo uma kuwukuthi unonozi uyakwazi ngempela ukuthi abe umama abomdala kakhuluma iqiniso olilona lona ngamtshela futhi nangolesibili wathi unonozi mina ngaze ngiwabe nengane yakho ngaze ngimuka amadirection even asekusho ukuthi singane noma uzobona ingane yakho even usisi wakho omdala ngimcela ukuthi unonozi akanginiki into futhi ngaleyo ngayingane. Okay. All right. Okay. Asitholeni isisombululo kulokho. One kunabantu abathembarishe ngama lolo udaba lwamaphoyisa. I'm glad ukuthi alalele nawo azodila nabo. Kunabantu abathembarishe ngama affidavit idocument ebaluleke kakhulu osuke ibhalwe yafungelwa yazenziwa ixiviso. Kuyotholakala ukuthi ubani lo commissioner of author wenza lapha uzobona ukuthi uyena yini owabhala lo ya 5 wawubhala ngepeni ngoba ubhalwe ngepeni so khona umuntu ongahle abe nenkinga nokwenza njalo. Sasiqale la nonozi yini ofuna yenzeke ngengane yakho? Ngicela ibuye ingane. Ucela ibuye. Yebo. Anti uthini? Ngicela nami ingane ibuye bandla ngoba sekukaningi yabo umuntu menza ama-DNA awu2 Yeah. wonke angaphumeleli Aha. kafanele babone ukuthi ingane adlule yakubo. Kafanele nje bona bathatha isinyathelo ayibuyise umfana Ngicela usondele nje kancane anti yeah. kafanele umfana ayibuyise ingane ngoba 2 DNA wonke aya regret ukuthi ingane akuyona yakhe. Ungayondla kanjani lo ngane? Kodwa awube nefena ube umzali kuleli second lamanje. I don't know how old is ingane ina 8 process ina 10 years enondlela lengane. The only thing ongavela uyisho nje ayibuye lengane. Awucabanga ukuthi bekade ifunda yaphi awucabanga zonke lezi zinto on top of that your family yeyathatha imali engango 5,000 wenhlawulo. Awucabanga konke umndeni wakwalushozi okwenzile kona konke lokho konke nje ubingakho ayibuye ingane without even saying thank you. Ubethanda ngoba DNA twice ubethanda Yo ubethanda Mana bese eshow ngizocela ubambe kancane nje uhleka khona somuzu anti ubethanda ngoba bayazi ngisho umphakathi waseClermont uyazi ukuthi ingane akuyona kabhutwakhe ubethanda ubezondlela yena anifili lutho nje asifili lutho nje nibona nawe nonozi ushaka ama sentiments afanayo naka Antoine. Yebo ngisho kanjani phela bethanda uyondle bazisa kusiyona. Ethini umtshali kuso sonke lesimo esenzakalayo. Waphelelwa itoho umntwana wahamba ohlala eMtume emakhaya waphela itoho. Wahamba ohlala eMtume waphinda wathola elinye igulu abuye lapha eSiphuyela. Ethini ngengane yakhe ehlele intabeni kwenye indoda. Hayi phela bengayazi le ndaba njalo. Owuze wayizokhosi. Yebo. Okay. Yebo. Yazi proud uba umama nje. Uthe uandivele unonozi yamazi magangane wakhe. Ingakho elingena lolu daba kodwa ulingena njengomuntu omdala njengamanje. Babentshontshana nomtshalo. ya babentshontshana lo mfana lo wakubo ba uShosi babentshontshana Nawe akwazi lokho. ngiyakwazi Hawu. babentshontshana Dadewethu kulungile. bebebuya ejointini abafana bakubo kalomfana bashaye umtshali yena ubengekho yena ithile besimbona No ziyayithindela. yebo bobabili bayayiphuzela bona bebethanda ukudla ingane Nginqamukela sis. Okay. Uma ukuthi umndeni wakalushozi usalalele. Siyabonga kakhulu ukuthi nikhulisa umntwana leminyaka e9 10. Ungezona siyabonga umsebenzi omuhle nwenzile. Ingane yelidinga uthando ekhona umama wayo noma engekho asinawo control yokusho ukuthi abantu bafila kanjani
ukuthi bengithanda kanjani umbono yabo abazali basesayidini lakaNonozi kodwa nje siyabonga ukuthi anihlukumezanga nenzanga noma yini enye khona umunye umuntu bengavela athola ukuthi akuyona ingane yami after lawo ma-DNA yawo enze noma yini but namanje sisathi salute inyanga yothando uthando alube khona ey'nganeni kubantu abadala lube khona njalo njengesicelo senu nesifiso senu usumtholeni sisi I'm sorry man ukhathe siyabonga ukuthi nimkhulise umntwana vele ilungelo udadewethu uNonozi unalo ngoba useyamshila ubaba wengane and ne-DNA iyaveza vele ukuthi akuyona yakhe ngiyazi ukuthi wena ngokwakho ngenxa yebhondo obusunawo nomntwana obusufisa ukuthi umkhulise njengowakho phephisa qala kulokho and to let it go ngokwami ukubona angiyena u-social worker noma yini but idedela but umsebenzi wenzele muhle ukukhulisa umntwana I don't care ukuthi ngenaphazamisana kuphi nani ngoba kuyoba elakhe igama elakhe asikho enkantolo la izokwazi ukuba khona nesinqumo kodwa dedela uvumela inhliziyo ungayibuki njengasehluleki nisebenzile nomfoyo. Siyabonga kakhulu umndeni wakalishozi mhlawumbe nanokuthi ke mhlawumbe ingane nisazohlangana nani njengomndeni kodwa besingafisa thina ukuthi mhlawumbe siyabona kunokuhwebhana kodwa ke nihlale phansi njengoba sithi kule nyanga sikhuthaza uthando kube uthando nje lomndeni lokuthi nihlangane nonke nibuyisane ke nithelelana amanzi nigxekane lapha nalapha bese niyabuyisana akusoze kwaphela ukuthi nake nayilibambe iqhaza enganeni. Nje uzalwayo ngine-right ethatha ingane yakhe ngihleli ngitshela ukuthi uma uphethe ingane yakho uzoyithola ngicela ukuthi futhi uma ngabe sezoyilanda ingane yakhe senze ngendlela esemthethweni siphinde siyobhala ama-affidavit naye afike eze emndeni njengoba ngingahamba naye kumawakhe u-anti lokho futhi ngiyaxolisa ngeke ngizi-entertaine ngoba ngimazi ngiyaxolisa kuleyo ndawo uNonozi ngikhuluma nabantu engibaziyo babo Wengane. Okay. Ekhaya ngoba indawo ekhaya ayihlali emgwaqeni aze benze ilanda kahle uphinde futhi kuzokhulunywa indaba yenhlawulo eyaphuma ukuthi njengoba phela yaphuma inhlawulo fanele ibuye leyo nhlawulo lokho engakusho ngiyabonga. Okay masiyabonga kakhulu ngicela nalosizo nama-social workers because if ukuthi ngempela wawuyimukele wena via ama-affidavit should kumele mesihambe phinde ihambe ngama-affidavit ukuze ungayitholi ususenkingeni kodwa 5,000 rand Nhlawo. Sekudlulwa mfowethu. Mhlawumbe sekungaba nje ukuthi naye ulishozi naye wenze azi mhlawumbe uma kunjani njani. Brother kodwa angisekhuluma ngami uma uxolisa ngaxoxa bakuthi awuxolisi ngenza kazi ayikawucela mina wami sengenza isibonelo ngiyakuthi njalo ngene ntombini yakwazi ngene ntombini yakwazi ngenza isibonelo asibalise athi elakho kugcina nje siyabonga abantu ukuthi nisikhuliselile sibonga kakhulu siyabonga baba angithi mosi ukwazi lunjalo no soza ke magangani sondela alibiza ngomagangane hayi nami singibongile bengikhulisele kodwa umntwana mthande beseduzane kwami uthando beseduzane ngicela ngibongile sinengikhulisele ungathini baba umtshali obekade ngazifana lo ukuthi ingane yakhe ungathini mayelana manje ngoba ngiyazi ukuthi at the spot of air ukuthi ukufonelile wathi ukuthetha hayi uyazi umtshali khuleko yazi usuqhayitha ubathi amandla akanawo njengoba amatoho ngithole vele ngiyayizwa usho ukuthi nje nkosami ubengazi baba umtshali lezi ngane zakhe ezu5 eyodwa hayi bahlukene ubaba bonke la bahlukene bonke abantu babo from 1 to 5 Siyabonga sibonga ukhosini nokuthi udabula nje siphethe kahle udaba olungile ubuhlungu kakhulu abona liphethe ngokuthi lahleke imphefumulo yabantu yabo ngoba kunzima ukuthi singalungayazi sibonge bafethu ngisanga lapha eMaritzburg bafethu babunjile ne-birthday bekade ne-birthday izolo 65 izobe nge-weekend kodwa nakho kabo 65 laba abanye sebakhile izindlu so besedenza isipansula naye siyabonga ngicela itherapy ngiyangisa udokotela ohlolayo ngilapheke kancane kunzima bazama yakhula